Siyabingelela ngenhla nangezansi lo bingelelayo udokotela uMaJola noma ungathi unkabindi odabuka kwesakamthetho eDondotha la kazisuka khona. Udokotela namhlanje ufisa ukukhuluma ngento esithi into elekelele umuntu empilweni. Into elekelela umuntu empilweni zihlukene, khona into okuthiwa isigubhu, kukhona into okuthiwa isithwalo. Thina la kwaMaJola yebo sikhona isithwalo esinazo esidinga igazi. Siphinde sibe khona isithwalo esingasidingi igazi. Kodwa umuntu ngeke ngimtsheleke mina uma efikile la kithi ukuthi uma uzothatha into ekanje kufanekala ukuthi ube nento. Mhlambe ungaba nebhizinisi, imakethe, mhlambe ungaba nesaluni, mhlambe ungaba nesitolo dlana thizeni ungayidayisela etafuleni. Bese uyeza kithi sizokunikeza into yokulekelela ibhizinisi. Abantu ngeke ngibatshele ukuthi abantu ababalekele into eqeda umndeni, ababalekele izithwalo. Izithwalo ezichitha igazi azilunganga phakathi kwakithi noma ngathi South Africa yonke. Into ebalekile yaqiba nebhizinisi olenzayo kuze sikulekelele. Sikhona isigubhu la ekhaya esingango 3000 osilandayo la ekhaya. Othi musilandile lesigubhu siyokulekelela intweni zakho bese ngenyanga njalo wena usikhokhela 10000. Phinde kube khona isigubhu sika 5000 osisebenzisayo nje sinake wena nempilo yakho nebhizinisi lakho nase isigodlweni sakho mangabe abantu bengangena siyakuvulela abantu bengene. Kuphinde kube khona isibunge esinaso esidonsa abantu ngalendlela exakayo. Esidonsa abantu ngalendlela exakayo. Ezigubhini engifisa ukukuveza uzobuza omunye uthi udokotela waye sakhe isigubhu sibe u3000. Khumbula lesigubhu ozosithatha ukuthi isigubhu osiharishayo osibolekayo, asinabo ungozi, asibulali, asinalutho. Kwaphela wena into oyenza uza no3000 wenza lesigubhu bese kuthi ngenyanga leyo mali yokuqala osukuyitholile awuyisebenzisi ekhaya, ubheka umuzo nhlwempu, hamba uyobathengela khona iglosa, mhlawumbe uyabakhela. Kwesibili ke usuyaqala usuyayisebenzisa ke imali wenza izinto zakho ofuna ukuzenza. 2 usuyasilentela every month 10000 leso sigubhu leso sisenzayo. Zikhona ke omunye uzothi dokotela mina ngifuna ukuthwala. Ukuthwala kukhona kodwa ngike ngakuphasisi mina. Ngike ngithi mina uma ufuna into yempilo sikhona into yokuthwala mebethi kukhulunywa ngento yokuthwala ikhona. Sikhona futhi isigubhu okwazi ukuthwala ngaso uthwale ngedlozi. Sikhona isigubhu okwazi ukuthwala ngedlozi ongasilone lakini. Sikhona isigubhu okwazi ukuthi kusebenziseke igazi. Manje ke uma ungabe usuthwalile kuleso sigubhu leso noma leso sithwalo ozosenza uzoyidla nobani imali. Ngoba phela leyo mali othwalile ngithi ufanele ukukhulisa abantwana bakho nonkosikazi umunaye. Ingakho ke ngithi imphakathi ngingathanda ukuthi umuntu esebenzise isithwalo esizoba nebungozi ekhaya. Sikhona isigubhu esikwazi ukwenzela sona thina la ekhaya esingeke sibulale umuntu. Nami ngiyaphila, akekho umuntu osokafa ekhaya kodwa kuyaphileka ekhaya, kuyadleka, akubi nankinga. Manje ngiyanicela ke emphakathi, ngicela uma nixhumana noma mongabe uzofuna isithwalo, ungasifuni isithwalo esizoqeda umndeni ekhaya. Udokotela uyatholeka ke udokotela uMaJola einkundleni zokuxhumana. Uyatholakala ku Facebook Dr. MaJola epageni lakhe, uyatholakala ku TikTok Dr. MaJola. Inombolo ya WhatsApp iyavela lapho ngezansi nengifoneleka kuyo iyavela. Kodwa nje ngisedondotha kwesakamthetho. Ngicela ukuvalelisa umphakathi wakithi enhla nangezansi. Ngicela onombuzo noma odinga usizo akaxhumane nodokotela. Ngitholakala 24 hours. Ngiyafoneleka, ngiyawhatsappeka, ngenza yonke lento kwenkundleni zokuxhumana. Omunye ke uzothi dokotela uma ngikude ngizosizakala kanjani? Zikhona indlela zokwenza lokho osuku kufunile mongabe ukude sikuposele zona ephephu noma senze indlela yokuthi sikulethele zona. Ngiyabonga kakhulu sizwe sakithi. Amen.